Sanibonani babukeli emakhaya, nibingelela uzama intokazi yakabele ephuza umkhomazi ephuza umzini yathi wangibuza sikanjani. Babukeli uma ngabe uqala ungena kune channel yethu, sicela bandle upress nje lapha subscribe. Khona nawe uzoba ngokuqala uthola lezi ndaba esinilethela zona njalo ngeviki. Babukeli, namhlanje sinenkinga enkulu, sibhalelwa intokazi la. Imisibhalela intokazi, yasibhalela ukuthi isinesikhathi eside ingaholi. Njoba nazi ukuthi sineyinkinga zonke emakhaya. Sihamba sivuka sithi sifuna umsebenzi. Uma sifuna umsebenzi, sifuna umsebenzi ngenhloso ukuthi sifuna ukuhola mase sondla imndeni yethu, sondle nezingane zethu. Kodwa manje kubuya kunzima ukuthi ngisebenzela mahala nje ngaholi. Usifunile ke usisi wasifuna waze wasithola wasethi sibani imida. Cela ningisize nansi inkinga engibhekene nayo manje. Nathi sisibani imida ke sasesithi dadewethu sondela kuthina silalela inkinga yakho sizokusiza enkingeni yakho ngoba ngeke sivuma ukuthi udliwe inkinga sikhona kanti yini umsebenzi usima ngabe uzohlala nenkinga sikhona singazi ukulungisela inkinga yethu sizokulungisela. Osisifonele ke uLondi babukeli bethu abahle simuza ukuthi ukephi. Nayiringa. Hello. Sawona Londi. Sawona sithunjani? Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Okay, sila kavi samba ngepholo emhlophe simile khona. Besicela ukwazi ukuthi usisuke ephi mhlawumbe simlanda ngiphi noma uzokwazi ukuza la kuthina kavi kuze sambe ngodaba lakhe. Sumsiza. Hayi inkinga bengiseduzane ngizoza lapho okuningi. Okay, yes. So lokho sithintana ke sisi. Okay, thank you. Okay, ngiyabonga Dali. Sikubingelele Londi sisibani imida sijabulele ukuthi ugcina ufikile waphumelela ukuzala kuthina. Besicela usilandise Londi ukuthi kahle yini le ozengayo yebo sizwile sibhalelile sayifunda sesifuna ukuyizwa ngomlomo wakho manje sebelalele nababukeli ukuthi yini kahle odinga ukuthi kusiza ngayo lothi sekwanele yona manje. Ngibingelele kwisibani media. Into engibhalele lana ukuthi ngisize ngomama akade ngimsiza ngimsebenzela ikitchen lakhe. So manje imali yami khona inyanga ngangikhokhela ngazona and ngithi ngiyayifuna uyayiphika uthi ayikho inyanga ngikweleta yona ekubenini ebe engikweleta. So ngizocela isibani media yake singisize ukuthi ngithole le mali yami. Okay, kusonke lesikhathi benikhokhelana kahle kuphela kube yilezi inyanga? No, na before bekuba khona lokho kodwa ubegcine elethile. Ubegcine elethile. Yebo. Uke wazama kodwa ukumfonela mhlawumbe wakhuluma naye kuba ukuthi mase yakhona lapha siyazi ukuthi nawe khona imizamo oyizamile kungabe ukuthi vele awuzamanga mzamo kodwa uvele wabhalela thina ngale kwemizamo. No, ikhona imizamo engizamile ngoba kade ngisho nje ukuthi ngifune kaningi and hayi ukuthi imali ya recently le imali angangikhokhelanga yona ezinyangeni ezidlulile. Uma ngabe umfonela amaphendulu bethi bekuphendula ngasikhathi ufona impendulo yakhe ibithi? Impendulo yakhe ibithi akangikweleti. Hayi inkinga ke phela lempica abadala. Kodwa bekukweleta aphinda athi akakweleti. Akangikweleti yebo athi nje ayikho imali yamanayo. Okay, siyabonga sisi sanizwe leke balaleli uLondi ukhala ngokuthi umama ubethi akamkweleti kodwa ebemkweleta. Angiyazi ukuthi lempica abadala ibizwa ngani kodwa sisibani imidi simisela ukuthi uLondi ayithole imali yakhe ngoba abukho ubulungiswa kulento le. If kukhona umuntu ozothi uyankweleta omunye ethi akangikweleti sifuna ukuzwa amasayidi omabili asame babukeli cana ngiphelezele sambe nani ngiyanithanda njalo ningasala endleleni. Babukeli manje sibheke ngakhona ke eMlazi la uLondi kade ethi asiye khona ekhala ngenxa yomama akade emsebenzele engafuni ukumkhokhela imali. Sesibheke ngakhona manje siya kumama simfuna la sifuna acacisa ukuthi kungani ngakhokhanga. Kunzima emhlabeni babukeli. Abantu baxayekile usebenze ujika umuntu angakholeli. Yini ongayenzela umuntu? Sonke silambile akekho ongalambeli babukeli. Asibheke ngakhona ke manje. Okay Londi. Ikhona la kalo mama? Yebo. Uneshow ukuthi khona? Yes, ikhona. Okay.
Asincangeke sizwe ukuthi kungani enze isimo esinje abazi ukuthi emhlabeni kuxakekiwe sonke sidinga imali. Sesifikile. Ubani? Oh mama, isibani imida, besicela ukukhuluma nawe sithando sami. Sawubona mama. Sanibonani. Unjani ntombazane? Siyaphila ninjani ingane zami? Siyaphila. Besicela usiphe ithuba elincane nje nawe ngaba noLondi la ngicabanga ukuthi uyambona mhlawumbe uyamazi. Isikhathi esincane nje sisukukhuluma. Londi. Wenze njani? Ngase ngiqhamuka sengishuthwa nje sengiyophuma koma TV. Hayi maso hlala nje sicoce kahle. Monge kungilibazise ndodakazi yami mina ngihleze ngibhizi ngane yami. Khulileka sithando sami. Sibonga Ake isikhathi ngithathe sakho. khona ibhentshi elingala nasihlaleni kahle phansi ngizwe indaba uthi ngithini. Siyabonga ntombazane. Kuzindaba ezimnandi. Yazizwa nje nezingcingi ngoba bayangidinga bayangifuna. Ingakho ngithi ingane zami asiphuthumeni. Okay, ngokukhulu ukusheshsha. Mama igama lami nguzama. Ngiqhamuka kwiSibani Media. Manje ngibhalelwe uLondi ngapha ngicabanga ukuthi uyamazi. Wathi asimsize siSibani Media ngenkinga abhekini nayo. Kodwa mina angeke ngikwazi ukuchazela ngokwami ngoba yena vele bese ngichazelile. Bengingathanda ukuthi yena azikhulumele yena ukuthi kahle kahle yini le asibhalele yona angakwazi ukuzikhulumela yona ngomlomo wakhe afuna ukuthi thina simlekelele kuyona ukuze ilungiseke. uLondi usuke waya kunini? Yebo sibhalelile. Oh, yebo. hayi kulungile ngilalele ngane zami. Ngicela sithando sami ukhulume umqashi wakho ukhululeke. Ngibhalele la kaSibani because uma bese ngimlandele kakhulu ngemali yami umuntu okuzophela inyanga ayilethe umuntu ozophela iminyanga ayilethe so engayilethi ngazi nga decide ukuthi no ukuthi ngilo ngimbizela amaphoyisa angivele nje ngiye kuSibani Media ngizombonisa izwe ukuthi akakhokhi ikweleti zabantu because uma hayi ukuthi ngoba imali engenayo uma uhlezi ihleli kospare nefamily yakhe okusho ukuthi uya afford le mali asoyethengela ingane zakhe ngoba ziningi angakazu 6 ngeke kube ngahluleka ukukhokhela mina imali yami. So I decided ukuthi ke ngize la mhlambe iSibani Media singangisiza ke ukuthi ke angikhokhele imali yami because ngiyayidinga nami ngibroke ngifuna ukurenta nginenyanga ezu2 ngingarentile because imali yami akangikhokhelile and ngiyayidinga like today. Okay, ake ngibuze sithando sami ngingakayima kancane mama ngizobuye ngizwe kwena ungadinwe mina. Angeke ngibuze. Umsebenzi imini obuwenza? Bengimsiza ekitchen edayisa lapha kaMnyandu edayisa inhloko ngimsiza ukuthi ngimbambele umehambile ngoba umuntu ongahlali njengoba nimbona nje icall ukuthi icall imfuna phansi so bekumkhuba wakhe loyo ukuthi futhi nakhona ethi ngiyamsiza bengingamsizi vele umama bengingamsizi fana ukuthi bekusebenza mina because behleze ngekho. Okay, ubekholela malini mhlawumbe ubuhola ngesonto ngefortnight ngenyanga ubekholela malini? Bengiholela ngesonto. Bekholela malini ngehola ngesonto? If ku kahlahle usuku lambe kubo 100 rand. If uhlambe kwenzekile ke ngangena some extra hours ke angiedeli but nje isalary yami beku 100 rand a day. Okay, ake ngibuze uke wakhuluma wena naye wasizwa izathu sokuthi kungana ngakholile iqala ngaphambi kube ubhalele thina? Izathu akanaso songangiholeli nje badingishilo nje ukuthi bengithi mengithi imali yami athi uzonginika kuze kube manje imali yami akakaza nginike and it's 2 months imali yami enganginika ngayona. Okay, ngiyabonga sithando sami sacela ukubuyela kumama ngizobuyela kwena. Okay mama, njengoba usumzwile uLondi echaza inkinga yakhe le asibhalele yona ukhala ngokuthi awumholeli and kumele ukuthi only umndeni wakhe kumele anakekele naye izingane zakhe nezidingo zakhe futhi. Umama yena kulolu hlangothi engaphawula ethini kule ndaba. Sicela ukuzwa uvo lakho ngoba asithanda ukuzwa iside lomuntu oyedwa. Nelakho singalijabulela futhi. Mase kuyikhane singenelela sisibane sesazi ukuthi ama side mabili athini. Aw. uLondi uthi mina ngiyamkweleta ngani yami. Yebo usho kanjalo. Ngicela uyizwele na. Angikwazi lokho mina ukuthi uLondi ngiyamkweleta. uLondi uyazi ukuthi bengixakeke kanjani mina la. Mina ngifike ngangcwaba umzukulu wami. Ngamtshela uLondi ngixakekile kodwa ngagcina ngimnikezile imali yakhe. Kwagula umfowethu. Ngamtshela Londi
kule nyanga ngizokuba nayo imali umfowethu uyagula ubambekile kanje wangibekezelela ulondi namhlanje usebonisa kangilandela ama TV. Uyayichaza inkinga yakho ukuthi ukujwayele vele ungabakhokheli abantu ngendlela thina sibhalele ngayo. Wathi ukujwayela ungabaholeli abantu njobe esho namanje phambi kwakho ukuthi usecabanga ukuthi nezwe likubona ukuthi umuntu onjani. Wena ngasikhathi umnika imali yakhe umnika esandleni imali noma uyifaka ebank noma uzani kuze sibe nobufakazi nathi ukuthi wamnika imali yakhe. Ulondi ngimnikeza esandleni namhlanje uyasho phambi kwenu ukuthi ngibuyele ngimenzele extra uma kunama hours extra. Ngingadlala ngolondi engisiza ngingamnikeza imali ngoba yini ngani yami. Mina mungibheka nje ngingamnika ulondi kufika izikhukhula la konakala zonke izinto kodwa bengenza sho ukuthi egcineni ulondi mangenayo imali kule nyanga ugcine etholile angimkweleti mina ulondi. Londi umama lo kakhulumayo ngabe kuyiqiniso noma ngabe kwamanga? Umama ukhuluma amanga usakhuluma amanga ngisho sekufika imidi umama because mama anginikeza nini imali yami ya 2 months. Welondi Ngize ngiyeka mama mina ukusebenza ngiyekeleni bengabe ngikushiye nje ngiyekeleni ukusebenza ngoba phela ngiye kusokuthi angiholelile lokhu ngithembisa. Welondi wena uthe ugulelwa yingane ekhaya wayeka ukusebenza. No mama Ngeke ngihlale mina ngingayihamba indawo engifuna ukuyihamba nezingane zami ngingayikhiphi ngenxa yakho wena ngiyakunikeza imali yakho yipi le nganginikeza ngayona. Mina mama shuthi angikho right ukuthi ngingahamba ngiyeka sibani Uzongisukela nje uzongihlaza ngibizele imali ngithi uyangikweleta ungangikweleti ngiyambona ukuthi umama uyisigebengu. Uhlulwe yini ukuza kumina ukhulume nami ngaphambi kwama TV ukuthi uyolanda ama TV? Mama bayazi ngisho abantu lapha kaMnyanto ukuthi awungiholeli bayazi even usisi ade esebenza ngaphambili naye owisha vele owisha thana nje uyayiphikela wena mangoba usubona imidi ukuthi uyangikweleta ekubeni abantu bazi ukuthi uphila ephimpilo ukuthi nje wrong ukutshelwe ile ntombazana ade isebenza la ushuthi nina nihlangene nobabili naleyo ntombazana ningafike nisebenze ngigcine mina nganiholeli. Naku ma ungiholelile ungithembisile ukuthi uzongiholela awungiholelile ungiholele ngethemba imali ayikafike ezandleni zami. Mina ngikaze ngize ngikwelete namanje ngisasho ngiyazama angimkweleti. Okay manje ba uthi awumkweleti Londi iyiphi inyanga angakholelanga yona ngisacela ungitshele lezi inyanga ezimbili angakholelanga zona kuze sikwazi ukuqhubeka nohlelo. Umama uJune akangiholelanga wona wangiropa uJuly wangiholela inyanga elandela uJuly angiyiholelanga. Uma engakholela uthi isiphi isizathu? uAugust nje anginawo mina isalary yami nje August ayikho. Isiphi isizathu esenza ukuthi angakholeli mangabe umbuza noma awukazi umbuza ukuthi kungani mama ungangiholeli? Izathu angithi early July wafihla umalume wakhe Njobesho. Umfihla umalume wakhe umama vele udlala izinto zama insurance. Umfihla vele unezamba zakhe vele ade izomphumela vele zama insurance akhe ngoba engazi ikhalela ukuthi akangikhokhelanga mina because ilokhunjana wayengcwaba ubhuti wakhe ntontoni akuyona leyo nto uyiqili nje. Because unemali kumanje nje unezamba zakhe nje azazi umphakathi futhi uyamazi vele ukuthi unezamba zakhe ngoba engafuni nje ukunginika imali yami ngiyayifuna yabona namhlanje nje ngeke ngihambela ngayitholanga. Okay mama ngiyazolana mama ngesehlo sakho ngesehlo sakwehlela sokuthi udlulelwe. Ngiyabonga ngani. Yebo kubhlungu impela angifuni amanga nengqondo ithi ukuhamba mangabe khona ilunga lomndeni edlulile. Kodwa awubone mama uthi kwabakhona iphuthe labakhona ngakulondi ukuthi naye kwakufana uhole ngoba kunezinto namhlanje angazi akwazi ukuxoxela zona edinga yena nomndeni wakhe edinga nemali nje bevukile wazosebenza uvuke ngoba edinga imali mhlawumbe awubona ukuthi kube khona iphuthe elincane libe khona lapho ukuthi ungamholeli angazi ngiyabuka ukuthi awuboni kanjalo wena. Cha alikho iphutha ngani yami. Konke kuhamba kahle. Konke nje kuhamba kahle ngani yami. Kwakukuhle ungamkhokheli. Ungifela nje ukuthi ngoba nakho uyazi ukuthi kunepolice engangikhave ngayo umalume. Ngifela lokho ukuthi nginipolice. Shuthi mina kufanele ngingayithokozisi ngemali yami. Ingane zami ngayithokozisi. Yena uLondi ngebe ngimholela. Angimkweleti uLondi sithandwa sami. Imali engiyaziyo mina kaLondi athi angiyibeke uyidinga ngoDisemba uthi ngikhekhele ingane yakhe. Ngingamnikeza ngisho 400 rand ke manje. Ungamnika 400. Ngingamnikeza lo 400 rand ayithenga ubeke ufuna ukuthengela ingane yakhe ikhekhe. Ayikho imali engimkweleta yona uLondi. Uma sebali inyanga ezimbili uma ngifela ukuthi yena bengizomjabulisa ngoDisemba ngoba wonke umuntu uyajabula.
sithandwa sami ngeke ngize ngidlale ngawe. Yiyo le ngibuza ukuthi ulanda ama-television waletha la uhlule kokhuluma nami uLondi ngoba yini? Wena ma uncamela ukuthi umuphe imali. Kodwa ebengasasebenzi kuwena. Ngiyibuzela ngizwe kahle sithandwa sami asixabana. Asiluzwe kahle Ngiyakuzwa ngane yami. Uzomupha imali yekhekhe. Kodwa futhi akasakubenzeli. Yini edala ukuthi umuphi imali yekhekhe uthando onalo ngayo noma yini angathi ngoba ukhala ngemali yena wena nginokuthi umnika imali yakhe uthi ungamuphi imali yekhekhe lengane ngikhona lengilahleka khona ukuthi isiphi izathu esenza ukuthi umuphi imali yekhekhe wengane yami ngizwe kahle ngifuna ungizwe kahle noLondi vula indlebe ungizwe kahle angimkweleta uLondi mina ngane yami imali engiyazi ekhona kumina yaLondi imali ngibekele ikhekhe lengane yakhe 400 yes ngamnikeza lo 400 athenga ikhekhe lengane yakhe ayithe uzoyenzela ngoDisemba angimkweleta uLondi ukuba kayeka ngokusebenza mina bengizomjabulisa ngoDisemba ngoba wonke umuntu uyajabula ngoKhisimusi wangishiya kuLondi sehambe ngihlaza kuma TV uthi mina ngiyamkweleta ngoba ehlangene noNhlanhla lo ade sebenza la lo antshela ngaye namhlanje ukuthi bengamkhokheli uNhlanhla wahanjiswa yini emsebenzini uNhlanhla wathola umsebenzi ongcono kunalo abewenza la kumina oholela imali engcono sithandwa sami Londo uyamazi uNhlanhla Yebo ngiyamazi yabona uNhlanhla uthandiswa yini bese ngase nje simbize nje uNhlanhla azochaza isitori samama umama nje lenhliziyo enhla seyenza manje angiyazi because kwalapha ekitchen lakhe emumsiza ubuphatha umphako angikwazi nokuthi nje ukudla kwakhe kutesta kanjani kwehala because mina bengikuthenga into yakhe mengifuna bengiphatha umphako mina oda ngisebenza ekitchen ngangenzelisha ama discount angiyazi inhliziyo enhle ukuthi ngathi usengipha u400 kwenze njani umuntu ade ngimgqoqa ngisho kuthiwa ngifuna ama extra zami bengimgqoqa so nje udlala ngami ufuna nje ukuzenza ngcono la ku TV ufuna nje ukuzenza ngcono ngoba sengimveza ubala futhi nje imali yami ke nje ngisafuna ukukhuluma into eningi sengifuna nje imali yami uyazi ukuthi uyangikweleta and ke ngilo ngikhuluma into eyodwa ukuthi uyangikweleta ebazi ukuthi uyangikweleta usezenza ngcono sizongipha u400 ayibo akakaze mina uma ngiphi u400 ihlaze Londi kuma television ungihlaza uqede ujika ubatshela ukuthi wena unesikhathi obuhlala la ekhaya ungarenti ngoba ngenzela ukuthi uhambe uyongisiza isikhathi ngingekho ngifihla umzukulu wami ngifihla umalume bengisizwa wena la ekhaya uhlala la ekhaya ugeza la ekhaya udla la ekhaya ugcoba la ekhaya wenza yonke into la ekhaya awurenti yipi imali ngikweleta yona ngaphandle kwaleyo mali oyishoyo ya June ekufanele ngikunikeze yona eyekhekhe lengane yakho imali ya June ikhona uAugust angiyawazi uAugust kusho ukuthi sengizokupha ke sithandwa sami ayikho inkinga and ubale nama weekend because phela khona ama weekend la uzulile lethanile wa 400 rand olapha wengane yami ayikho sithandwa sami angifuni ukukhushukela umoya nokushukela u400 uLondi ngizomnika imali ngizokubansela ke Londi wengane yami njoba ngisho ngithi mina ukuthi nale ngane ayiqhamuki la ngithi ayongibhekela le mali u400 rand ngimnikeze uLondi ziningi kabi izinto engakutshela ngale ngane njengoba izongiphoqa la kuma television ngibiwe umhlaba wonke mina ngiyaziwa mina sithandwa sami ngiyaziwa mina awushilo mama shilo impela uyaziwa ngiyaziwa mina ngumama owaziwayo manje uLondi besihlala la ekhaya ayikho into engangitshontshela yona uLondi waqoma undodana wami la bebedla nayo imali yami yipi ke imali athi ngimkweleta yona bengithi mangibala ngibalansisa lutho akuhlangani kodwa ngathula ngahlala phansi naye njengengane ngoba bese ngimthathisa kwengane yami ngicelile ngazoyibeka la ekhaya ngenza ithi ngigadele azange angitshela iqiniso uLondi uphathi iPhone uLondi ngathi mangimbuza ukuthi le iPhone uyithenge ngani ngoba phela ngiyazi mina sisebenza kanjani noLondi mangibalansisa izinto ayibalance ayikho into angangitshontshela yona la undodakazi wami ziningi abi izinto zakhe ezilahlekile lana bayidla nalosikhotheni wakhe ozalwa yimina shuthi mama angisho ukuthi kube nephutha angisho ukuthi kuthini kodwa uyabona ukuthi lapho ithe ukushayisana mangabe ayishayisana ungangitsheli nje ngalesi sigebengu ngiyabona lesigebengu lesi esithi mina ngiyasikweleta kuyisona isele elikhulu elizontshontsha la kumina ngithatha umuntu lapha ngimbekela ngimsiza ngayo yonke into izingane zakhe bengihambisela yonke into
uma egoduka thenga izinto ezifanele zeingane lo ndithatha uhambe kodwa nje uthi ngiyamkoleta uzongiphoxa kuma TV hayi bokusho ukuthi ma uyangikhokhisa ke kusho Ikhona imali ukuthi uyangikhokhisa ngemali yami ngoba ungangikhokheli kusho ukuthi uyangikhokhisa Imali yakho- nami ngangisebenza nje la ekhaya bengisebenza nje ngilekelela nami ubungitshontshela sigebengu ndini imali ubungigcineleni pho ebhizinisini Angithi ubungigcineleni ubungigcineleni, ubungigcineleni utshwala bami niphuza la ngithi ngiyazama ubungigcineleni ebhizinisini bengikuthembele phela ngoba ngithi ngiyalwazi Ngoba imali usizi imishode. lokho uxakekile kufanele Hayi, usebenze boy, ngeke, wondle ingane Shem. angisuzele wena ukuthi ma unzima shem nemali Noma ngabe kuthiwa ngimzima, le obuyintshontshe bilula yona. kodwa mekuthiwa kugijima uye emakhasini le obuyintshontshe bilula hayi ngikutshelile ke ngane yami ngaleli sela leli elizongihlaza la lingilethela amakhamera ukuthi awangishuthe Okay mama ngiyakuzwa impela ukhala ngamakhamera kodwa gameni nje efanele siphethe ngalo elokuthi sigoqa ukuthi lento silungisa kanjani ngoba ekugcineni fanele bekhona ubulungiswa ukuze ugeze igama lakho mama ngani mama wena uyachaza ukuthi angigezi igama mina ngineyimali zami mina ngane ngiyakuzwa yami mama ngiyahlonipha mama ngineyimali zami mina ungangitsheli ngalesi sigebengu ngiyakuhlonipha la ngicela imali engiyibizile ayizi la angazi khona imali ebikade la bengiyiphethe ngivele nansi ake ngivele ngimnikeze nanku lo 400 rand akahamba yothenga ikekele engane yakhe vele kade kwasa ngangimthwala hayi shem ngeke ma kade kwasa ngangimthwala ngeke ma bona ngeke. intombi yami ukuthi wenze Ngeke, njani encane kanje, encane kanje. ashuthayo la lokho ningishutha Encane kanje, ma, imali ngimnikezile Ngeke, angiyithathi ke nje bandla le. Okay ngicela ukubuza Ngingabi imali futhi uma ukhipha noma ita angixakekile Okay Londi malini afana nginike yona noma mama nje ita noma ita nje ita 1000 yes Okay asilungise Ukhomba mama ngizowenzani? mama angicela ungizwe kahle ngomoya okukholwa mama ungizwe kahle yaso ungadinwa Ulalela mawami lesigebengu sakho. nawe ngiyakulalela Ulalela sithando sami lesigebengu sakho. ngiyakulandela ntombazane kodwa bengicela ukuthi ungizwe kahle sithando sami angani wena senzela isithunzi sakho angithi uthini senzela ukuthi wena Yaziwa igama mina. lakho mina ngineyimali zami mina wengane yami senzela ukuthi usagijimise kumakhamera noma ngangigijimisa ngisazoqhubeka nje ngibe yilo mama enguyena angeke ngize ngishintshe ngiyakuzwa gogozi kodwa ngoba vele sizela imali la ukuze lento ingayi kude sithando sami asibonisane ukuthi imali sikhokha kanjani sithandwa sami yilo nto esidingayo Nginikeze i-account asifuni number kube khona yakho. ingxabano ntombazane ngoba vele ngadelete yonke into yakho Yebo, ngizotransferela siyabonga, ngizobe siyabonga, sengiyakusendela sithandwa sakho ngizothatha inamba yami kusendela i-proof of Siyabonga. payment ukuthi ngimukhokhelile Siyabonga. angixakekile ngaleyo ndlela Ngizokusendela kodwa kwa ngiyamfuna WhatsApp. umuntu ongihloniphayo Ngizokusendela kwa ayihambe WhatsApp. engishutha uhloniphekile ngishuthe, ngampela ngishuthe. siyabonga awu siyabonga uzomsendela Umsendela usenayo inamba manje yakhe ngifuna ingene manje besakhona Unenamba abantu ugcina inamba ngifuna yami. ingene abantu Usayidle besakhona kahle imali yami, sagcine ngifuna nenamba ingene yami. abantu besakhona usigebengu ngaze ngangisendeli imali yami letha kusheshe ngifuna ingene manje akusheshe hey ekujabulisa ukuthi yonke lento niphume isilungile nihambe la uyingane zami nonke yebo sohamba ma angifuni nje niloko nizongiveza emhlaba wonke lo Ubukana sengisendile nami. ngilindile ngifuna ithi Umhlaba wonke lo ubukana nami manje ezumama omubi mina hey Nyamazi Oppenheimer yimina lo yebo ma siyakuzwa sithando sami siyakuzwa bheka lapho uthi ayingenile yini ufuna ita ngize ngakupha nemfala kahlana ngasizakani nalo 400 futhi sengiyawuthatha anginendaba ungikwaleta imali eningi futhi vele usazongicela ufuna usizo Ngikuthembe ngiyazi kahle. vele Sebathela abangcwenu kabi nawe, sithando sami. sonto elizayo nje leli Yimile usuncenga siyabonga mama siyabonga inhlonipho osinikeze yona uchazile kahle njengendlela ochaze ngayo siyakwamukela ngokushilo kuthina asinankinga okujabulisayo ukuthi nje yonke into iphumelele ihambe kahle salisolva udaba ngale kwefight ngale ukuthi kubanjwane ngehluthu okubalekile ukuthi singabambani ngehluthu ngoba kusasa sizodingana ngoba nayo uLondi kusasa uzokudinga nawe kusasa ngeke mina uzomdinga ngisamdinga uLondi ngiyabonga ingane zami cela ningihambele nalama camera mhlaba wonke uyangibuka manje cela ningihambele nje la emagcekeni Londi yokuqoqa ubuhlu siyabonga mama asixabani asixabani ingane zami kodwa hambani siyabonga cela nihambe asambe lo namakamereni asambe hawu nengihlola yami ngibuka yibo bonkomakhelwane manje la ngiyabonga sizama nesibani media ukungisiza ukuthi ngithole imali yami kuma ngoba vele nje igcineni bengeke ngithole so ngifisa nje ngathi ningaphinde nisize nabanye abantu abaningi ukuthi balungiseleke inkinga zabefana nalezi zami because njengoba sisebenza nasebenzela ukudlala ngeke nje usuke uyosebenzela umuntu ekubenini unga expectile ukuthi uhole
So ngibonga kakhulu nje kwisibani imide, ngiyabonga nakusisizama simtholele isigebengu. Hayi babukeli, sesambe sahamba sayisafika ke esiphethweni sendaba yethu. Okubalekile kunawo konke injabulo kaLondi. Noma ngabe imali incane kangakanani, noma ngabe uhola u10 rand ngosuku noma ngabe uhola u5 rand ngosuku, lo 5 rand wenza umehluko ephaketheni lakho ngoba uyakwazi ukuthi uthenge ngawo okudingayo, uyakwazi ukunakekela umndeni wakho. Abantu abasebenza emakhishini cela singababukeli phansi ngoba naku behola imali encane sithi ngoba incane wara asingababukeli phansi. Nani baqashi cela ningathathi kancane izingane zabantu ngoba naku zixakekile. Yebo imali eniziholela yona siyazi ukuthi ayikho nkulu noma ngabe incane, sicela ukuthi umnike imali yakhe injengoba injalo ukuze naye ajabule. Siyabonga kakhulu. Sesizophetha ke manje sesihamba sesibheke le kwelakithi manje kaSibani Media. Sicela ningakhohle ukuthi ni subscribe, ni like ukuze nikwazi ukuthi nithole indaba zethu, niphinde nisibhalele futhi nani sizonisiza, siyimisele ngokuthi nisize nonke nisey'inkingeni. If unenkinga yakho ubona ukuthi uyahluleka ukuyixazulula, sikhona thina sikhonela wena, sikhona sizokusiza noma ngasiphi isikhathi. Siyabonga.